Yazi kuney'ndaba iy'circulator engingayithandi ngomdlalo we-Orlando Pirates, yabo. So namhlanje i-birthday kaZakhele Lepasa. Zakhele Lepasa bengisathanda khuluma ngayo kwi-video engisathanda kuyishaya. Umfana usebuyile ku-Orlando Pirates. So namhlanje i-Orlando Pirates iphostile ngakho kuyi-birthday yakhe. Umfana vele uyijwayele ukuyidlalela lapha ka-Twitter. Ujwayele ukuyidlalela mekhomenta, yabo, bechwentsana nama-fans. Kungabi into etheni kusuke eyidlalela umfana. So njengoba kwi-birthday yakhe ushilo wathi yazini noma yini eninayo ningangipha ikhona i-bank account. Umfana wabhala lapha, yabo, wafaka u-Absa, wafaka futhi ka-FNB, yabo, wathi both are check accounts noma yini for the birthday boy, cause i-birthday boy now birthday boy ujwayele ukuyenza lento. I'm sure ujwayele ukuyenza lento, ngiyayicela imali ningangisendela imali, yabo. Umjide nje mfethu uwumuntu njengathi sonke. Hayi kodwa ama-fans, ama-opposing fans ayithathe lento ayijija ngoba bazi phela ukuthi i-Orlando Pirates most abadlali be-Orlando Pirates abaholelwa, yabo. Angiyithandanga lento and yadala umfana ukuthi aza-delete le post le ade yifakile and ayikho right lento bafethu. Kwi-Pirates hayi ukuthi abadlali abaholelwa. UZakhele Lepasa sathanda kuthenga imoto last month, sathanda kuthenga imoto umfana, but abantu bathi hayi umfana akaholela, umfana siyamzwela somnike. Bukela nje lona mfethu uthi we love you Lepasa, you are not alone, tell the others to come tell the others to come forward too. One less hungry child at a time will defeat the exploitation. And umsendela u-12 rand. Umsendela u-12 rand ifenye Sundowns ile. It's 11 Kaizer. It might look funny, but Zakhele Lepasa is out of order and sending wrong message to the public, Orlando Pirates. No, this is not a wrong message bafethu. Lento le bekuyidlalelo la. And abantu lento bayithatha serious. Lento la angazi ngempela ukuthi why bafethu ni mislead the public ngomsangano. Because umsangano lento eniyenzayo. Abadlali ku-Pirates bayaholelwa. Kuyikona ukuthi mase kumele amaholo akhuphuke kuba nezinkinga. Singesazi ke phela. Kodwa yekeni lento le. Yabo, abantu basenda amashumi manje basenda o2 rand kule pasa. Hayi bafethu ngeke bafethu. Mina angiyiphasisi lento eniyenzayo. Yabo, iyabheda ngempela. Nifaka nje abadlali umqondo obhedayo. Niyabakhipha egimini abadlali ngalento eniyenzayo.